Uma ungayilalela yonke lento imessage nje spreader ifear. Thina sibizelwanga thina ukuthi masiphile ngokwesaba. Why babe confused? Why belimale kangaka abantu? Balinyazwe nama podcast aparticipateile. Awangafuna ukulalela uNkulunkulu because uNkulunkulu uyasipha direction ukuthi kodwa lento ayikho ezwini, ungayikhiphi lento izolimaza umzimba kaNkulunkulu lento. Abantu benze njani? Hayi for the sake of ama viewers nemali mhlambe nakho konke okunye. Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele siphinde sibonge umoya ongcwele khona phakathi kwethu, hlale khona nathi malanga wonke. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngiphinde ngibingelele abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela nje khona le message yeKota 2 Media. Siyayibonga Nkosi ngani nangakho konke nje okuhle enikwenza abazalwane. Na subscribe ukukhulisa lo msebenzi, niya comment na like futhi nje siyabonga niya share lama messages nakuma channel members. Sanibonga kakhulu bazalwane, ningaphela umoya niqhubeke nje nabanikelayo emaceleni bazalwane. Inkosi inibusise, abanye bayakhuleka, siyayibonga konke nemikhuleko nakho konke okuhle nje enikwenzayo. Inkosi iyabona konke. Ngicela ukuthi ngeke ngiphinde ngiqhubeke kwindaba ya last week. Ngisuke ngayiqala last week, ngangaqondile nami ukuthi ngizoyiqala but ngaphusheka ukuthi angikwazi ukuthula. Ngempela asikwazi ukuthula sonke ke. Maybe akube khona labo ke abazoke bathi ukukhuluma, especially ngoba abantu balokhu bebuze njalo ukuthi bebelokhu bengisendela ama messages ama VN for lawa bhalwe forwarded many times. Uthi ayilalela le VN ubone ukuthi hayi khona. Ngeke ngathi ukucacisa ke lapho but ngibonile ukuthi kusesenama questions kubazalwana abanye, kanti ke nje futhi khona okunye engazange ngikukhulume. Namanje nje ngithi ake ngizama ukuhlanganisa konke ke. Asiqale nje kulo khona nje le question le ngoba mina ngithe uma ngabe ngikhuluma ngathi uNkulunkulu akasebenzi ebumnyameni. Impela kunjalo. Akasebenzi ebumnyameni, ukukhanya. Wazosithumelela indodana yakhe oyinkosi yethu igama lakhe uJesu Kristu okukhanya empilweni zethu. Abanye ke babuza ukuthi but ngesikhathi lapha yawo kwaIsrayeli kuzobulawa amazibulo, into eyenzeka ngaleso sikhathi leso uNkulunkulu wasebenza ebumnyameni, wathumela ingilosi yobumnyama. Abazalwane sihlanganisa izinto ezingahlangani ke uma ngabe sisoletha konke lokho. Mhlambe kodwa futhi ngithi ngiaddress na leyo part leyo ngoba abanye balanda leyo ndaba leyo bese beyihlanganisa nalo 3 days no 3 nights okufanele wenzeke ngokusho kwabo bathi kufanele wenzeke ukuthi kusho bathi 3 days no 3 nights or ama 3 nights ngoba kobe kumnyama nje wonke lawo malanga lawo. Bathi uma ngabe kwenzeka kusho ukuthi na this time around kuzokwenzeka. Ayingiqale la sihlanganisa izinto engahlangani impela. uNkulunkulu ayikho into angayidalanga. Ukukhanya kudalwe uye, ubomnyama budalwe uye. Ayikho into ekhona emhlabeni engadalwanga uNkulunkulu. Even isihogo sadalwa uNkulunkulu. But does that mean ukuthi uNkulunkulu usesihogweni? Cha. Wayesidalile wasidalela uSathane nezingilosi zakhe. Wayengasidalela uNkulunkulu isihogo for thina abantu. Thina abantu siyaya noma sizoya esihogweni ngoba singafunanga ukukholwa ukuthi uJesu Kristu inkosi. Nawo nje into ezosithatha isifake lapha esihogweni. Thina songena esihogweni ngenxa yokungafuna ukukholwa nokungafuna ukuba neqiniso ezwini lakhe. Hayi ngoba sasidalelwe thina. But does that mean ukuthi isihogo azange sidalwe uNkulunkulu ngoba kuyobe kulahlelwe uSathane nezingilosi zakhe nabangafuni? Cha, konke okukhona kwadalwa uNkulunkulu. Futhi nje kuseseyokuleyo part leyo bazalwane, ngempela we need ukuthi sibuye sibuyisane nezwi, sihambisane nezwi. Lithi leli izwi leli mangabe likhuluma lithi izwi lakho liyisibani einyaweni zami. Yabona izwi likaNkulunkulu kufanele libe isibani einyaweni zethu, kube yilona elumhlahlandlela, kube yilona elisikhanyiselayo. That's why lichaza lokho leli izwi, kumele kube yilona izwi elisikhanyiselayo. Ngaphandle kwalo solahleka and ngempela futhi soduka. Ngaleso sikhathi leso vele uNkulunkulu wayenza kwa Egypt ukuthi amazibulo wonke afe, athumela ingilosi yobumnyama
uNkulunkulu wakwenza lokho, but asingakuhlanganisi nalokhu kwe-rapture, lokhu kohlwitho. Lokhu kohlwitho okunye futhi, and lokhu kohlwitho lokhu lithi uma ngabe ulifunda njengoba ngike ngashara nje lapha ku1 Corinthians ku chapter 15, futhi angiphinde ngiyishare namanje ngivule 1 Corinthians chapter 15 ku verse 52. Lithi lelizwi, in a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound, and the dead will be raised incorruptible, and we shall be changed. Lithi lelizwi ngokucwayiza kwehlo, shuthi nje in a twinkling of an eye, ngaleso sikhathi, in a moment. Into le i-rapture into eyovele nje yenzeke, ngeke kube nesidingo sama 3 nights cha. Bazalwane ngeke kuze kwenzeke ngaleyo ndlela leyo. Into i-rapture into yokuthi mangabe ifika nje ngokucwayiza kwehlo yobisiyenzakalile. Abasemathuneni abalala besenkosini bayovuka bahlwithwe bahambe bayohlangabeza inkosi. Kanjalo nalabo abazobe besaphila nabo bayohlwithwa bahambe bayohlangabeza inkosi. Leyo nto into eyovele yenzakale very quickly. Angeke ize yenzeke ngokuthi kufanele kuqale kube emnyama amalanga athile, kuthi uma ngabe sekube emnyama ke bese uNkulunkulu enza izinto lapha ebumnyameni as if uNkulunkulu uzobe ezotshontsha ngazathi umhlaba wakho uyawusaba manje kufanele kuqala ezokwenza izinto ebumnyameni njengesela. Yebo liyasho impela izwi lithi ubuya kwakhe kuyofana njengesela uma ngabe lizotshontsha, okusho ukuthi uyofika noma ngabe kunini. Yabona nje uma ngabe efanisa nokuthi njengesela amazotshontsha, isela awulazi ukuthi lingafika nini. Ungathi usaphumile nje uthi hey emashop lingene litshontshe, ungathi yabo awusukungazi ukuthi ngalelo langa lofika. Kanjalo uzama uma ngabe esho kanjalo usho ukuthi even nelanga ayobuya ngalo ezohlwitha bakhe akekho wazi, akekho yobelindele, and izwi lakhe ke lisalokho lishintshile, namini lisalokho lime kanjalo alikakashintshi. Akekho waziyo futhi nje akekho onikeziwe usuku. Malithi futhi ngubaba kuphela waziyo ngempela, kunjalo ubaba kuphela waziyo. Thina ke sithi hawo phela ngaleso sikhathi leso siyazi ukuthi uJesu wayesesela emhlabeni, but uJesu nguNkulunkulu. Impela kunjalo, uJesu uNkulunkulu. Njengoba uNkulunkulu nje kodwa la emhlabeni wathatha isimo somuntu, meaning yena uyazi. And uma ngabe ethi ngubaba kuphela waziyo, sengasho futhi sithi meaning yena enguJesu Kristu futhi ubaba uye kuphela waziyo, ngoba uthi even nengilosi azazi. And uma ngabe esho kanjalo ke kusho ukuthi ngempela azazi even na today. Uthi nje kuphela kwethu nje uthi hlale silindele, singaze silokho siqaka ngokuthi uyobuya nini. Yabona khona manje sesiready ukuthi abaningi sebe ready ukuthi uzobuya nini, kanti akhambi kanjalo. Uthi masihlale nje si ready 24/7 noma ngabe kunini, singabheki ilanga elithile, ngoba mase kudlulelelo langa lelo engazange wabuya sokhathala sophelelwa amandla na yonke into. Abanye nje khona manje babhizi bayafasta bayakhuleka baqedi cause manje bona sebenza lento yokuthi balindele ukuthi nge23 na nge24, kanti uthi kubuya kwami kofana nje njengesela la ningalindelanga khona. That's why kufanele sihlale sivukile singalali, kufanele sihlale sivukile, sifane nalezi intombi eintombini eziyishumi, sifane nalezi engazange zalala, lezi izibani zazo beyihlala igcwele amafutha, kufanele sihlale si ready, sihlale sigcwele amafutha ngoba angabuya noma kunini. Hayi lokho kwenzakala manje. Enye era nje futhi ngisase lapho nje ekhulunywa ngabantu laba bakhuluma nge-rapture. Abanye ke bathi mhlambe ngi-attacker ubani ubrother Joshua lo oze nalo message. Cha, angim-attack ubrother Joshua. Mina bazalwane ngibathanda bonke, in fact nje umuntu nje ophile emhlabeni ngithanda wonke umuntu, ayangisoze nga-attack umuntu. Kuphela yi-era yento engekho ezwini, iyona engithi asingahlaleni isithuleni, masizilungiseni lezi zinto ngoba zikhona zisezweni, akekho attackwayo. Lama messages ngiwatholile enye VN iqhamuka komunye, enye VN iqhamuka komunye. Abantu laba ba different, baningi laba bantu bambulelwe ngalolu suku lolu. Bathi ke kuzoba nale 3 days ye night, kube nje kumnyama nje kulo 3 days. Bazalwane akukho even ke nasezwini la lithi khona eBhayibheli kuyoba mnyama for 3 days. Yebo siyezwa khona impela ukuthi ilanga lizocima,
inyanga izocima, izinkanyezi zizowa, okusho ukuthi ngaleyo moment kuzobe kumnyama. Bese liyaqhubeka lipheleli lapho, ngoba thina siyilanda lapha kuJoel, kanti uJesu ufikileke lapha kuMatthew 24 wayilula eyicacisa ukuthi emveni kwalokho indodana yomuntu iyobe isibonwa yiwo wonke umuntu. But before ngifike lapho, ake silungise lento ka3 days yobumnyama. Akukho eBhayibhelini ukuthi kobe ku3 days yobumnyama. Siyathola ilanga locima, asazi for how many days noma how many hours noma how many weeks, kodwa khona lizocima. So masinga edike thina u3 days. So uthatha phi lo 3 days loyo? I-era nje kwayona leyo nje. Kukuphi eBhayibhelini uthi koba u3 days? Kufanele konke lokho sikulungise. Ngizama ukuthi nje ngibuyise la silungise lama errors lawa ahamba evela. Khona ke abanye abathi uma bebekhuluma bathi ngendlela kuyobe kumnyama ngakhona namadimoni ayobe echancaza la ngaphandle. Niwatholile ama VN njalo bazalwane, nangisendela abanye beni. Amadimoni azobe hamba lapha ngaphandle, kuthiwa ke uvala umnyango usile, wenze sure ukuthi amawindi yawavala ngoba amadimoni azongena. Niyakwazi abakuchazayo lapho kuthiwa amanye ayo pretend engazathi umntwana wakho walivulela, hawu lovele likubulale lelo demon lelo. Bazalwane, uma ungayilalela yonke lento i-message nje spreader ifear. Thina sibizelwanga thina ukuthi masiphile ngokwesaba. Thina sinikezwanga umoya ubugwala wokusaba. Le message nje spread ifear ukuthi abantwana bakaNkulunkulu mabahlale bethukile. Yingakho mina ngiyibiza ngeera yonke leyo message leyo. Why futhi ngiyibiza ngeera? Uma ngabe ungakubhekisise kahle, uJesu wakwathuma abawu70 ukuthi mabahambe bayoshumayela. Mase babuya bajabulile bathi hey, egameni lakho amadimoni ayaphuma, egameni lakho kwenzakala imangaliso. Uthi kuJesu nginikeza iauthority, futhi nje nayo leyo ngicela ukuthi ngiyifunde ngingayiquote nje kuphela. Ithi ku Luke ku chapter 10, ithi ku verse 17, then the 70 returned with joy saying, Lord, even the demons are subject to us in your name. Verse 18, and he said to them, I saw Satan fall like lightning from heaven. Verse 19 again, behold, I give you the authority to trample on serpents and scorpions, and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Bazalwane, kungani sithuka? Bazalwane bathukile. Nithuswa yini bazalwane? Lawa abawu70 kwakunganikwa bona kuphela this authority, bekunikezwa nathi esingamakholwa esiphila ngaso futhi lesikhathi samanje. Uma ngabe nje inkosi ingakabuyi silokhu sinikeziwe this authority. Ithini le authority? Ithi sinikezwa amandla thina ukuthi sinyathele phekwe inyoka nofezela. Iyaqhubeka ithi futhi naphezulu kwawo wonke amandla esitha. Phezulu wonke amandla lamadimoni lawo kuthiwa kufanele kuvala iminyango, uzuthuke, ungavuli namawindi asilwe, kwenzwe yonke into. Hayi bazalwane, thina sinikezwe iauthority yokunyathela inyoka nofezela naphezulu kwamandla wonke esitha, because amadimoni amandla esitha. Thina sinikezwe namandla phezulu kwamadimoni kwemima yonke esitha. Lithi and nothing shall by any means hurt you, meaning nje noma ungahlala umnyango uvulile, if you believe in Jesus Christ, nothing shall by any means hurt you. Akukho kuyokulimaza, because when unikezwe iauthority ngegama lika Jesu Kristu. Inkinga yethu ukuthi we've never exercised this authority. Ukube besike say exercise le authority, mahlaselwa ukufa, sihlaselwa amadimoni, sihlaselwa ukugula, zonke lezi zinto sithi ngegama lika Jesu. Ngabe sesiyayazi le authority ukuthi yazi ngiyakhumbula ngangaphathwa ikhanda ngathi mina ngegama lika Jesu Kristu ngiyaphila, ngathi ngiyarefuse ukugula, ngathi Sathane pack your bags and go, lokugula lokho makhambe, ngiyazi ukuthi amandla esitha lawa ngegama lika Jesu ngiyaphila. And ukube sake sa exercise le authority wasuyaphila, ngabe thina sithuswa yilama messages ukuthi fanele kuvalwe kube mnyama ngoba amademoni this, amademoni that, i-error yonke leyo nto leyo. Abanye ke they've gone as far as saying kufanele kuthengwe namakhandlela ngalelo langa lelo. Bazalwane,
kuthenga opharafini abanye ama messages aqhamuka kubazalwane abahlukene laba ababonisiwe i23 ne24 abanye bese bethi kufanele futhi uthenge namaphilisi ngoba kuyobanda kakhulu ngalelo langa lelo ukwenzela ukuthi ke manje unga affectwa ukugula kufanele uthola amaphilisi yonke lento eera bazalwane sithi mangabe sishumayela sitshela abantu ngoJesu Kristu sithi makushoniwe awasalayitwa amakhandlela thina futhi esisho kanjalo sithi uJesu Kristu ukukhanya salayite makhandlela lawo ukuthi sikhanyisele umuntu indlela zakhe sibuye futhi thina sithi abantu mabazothenga futhi amakhandlela futhi siyayiphika lento siphinde futhi siyayibuyisa lento futhi lento ngathi nobu initiation obuthile nje obungalunganga thina futhi siphinde sithi ayikho indaba yokuthi ikhandlela elinjani nelinjani bese sithi futhi kulama VN thina labe saba prophet esiboniswe lezi zinto lezi sithi fanele futhi ungathengi noma yiliphi ikhandlela kodwa uthenge limhlophe ikhandlela asamthembi futhi uJesu ukuthi ukukhanya yayibona nje inkinga esingene kuyo singene enkingeni ngempela ke manje asamthembi uJesu ukuthi ukukhanya manje sesifuna amakhandlela manje sesifuna opharafini konke lokho kukuphezweni akutholakala futhi ezweni into nje engekho but izinto nje ezikhona ezikhulunywa ngabantu akupheleli nje futhi lapho nje bazalwane kufanele ke sibuyeleni ezwini silithande leli izwi yabona nje kufana nayo leyo ukuthi i-message yakhulunywa lithi izwi 1 Peter chapter 2 verse 24 ngemivimbo kaJesu Kristu sapheliswa futhi thina sisho kanjalo sithini asayidingi imithi ngoba uJesu ukuphila kwethu ngemivimbo yakhe sapheliswa onendodana unokuphila futhi thina futhi sithi siboniswe uye futhi uNkulunkulu ukuthi usithuma futhi ukuthi sothenga futhi imithi emakhemist asayithemba imivimbo kaJesu Kristu futhi yayibona nje era nje ekhona kulezi insuku ngendlela okwenzakala ngakhona nje kuningi bazalwane but ke kukumuntu ukuthi yena ubeliever kuphi uyothatha kuphi ahambe nakuphi kodwa lona izwi lona nje lilodwa nje liphelele liyisibane enyaweni zethu lokhu sikhanyisela asiyukudukiswa uma sihlele ezweni singahlalanga kwizinto ezingekho ezweni abanye ke bathi since becabanga ukuthi ngilwa nabantu abathile bazalwane angicacise nale akekho umuntu engilwa naye akekho umuntu enga-against yena phela mina ngisiza umuntu odinga ukusizakala la uthi makakhululeke abantu mabangaphili ngefiye abanye ke bathi usisikhalipha wamsiza sikwayiwa kwaNongoma kuyokhuleka unaye usisikhalipha weza nento engekho ezweni uyabona nje osho kanjalo umuntu ongazanga wabukela ama video anosisikhalipha number 1 umuntu ongazanga futhi aye kwaNongoma number 2 ngoba wonke ama video kasisikhalipha ahambisana nama scriptures akukho kwakungekho kuma scriptures bonke abaya kwaNongoma bayokutshela ukuthi saya lapha because yonke into ibi comply nezwi bekungaphambani nezwi ebengakhuluma izinto ezingekho ezweni so masingahlanganisa izinto engahlangani futhi I'm not against abantu mina I'm against le mimoya ngoba asibambananga nanyama negazi la abantu ngibathanda bonke but nayi le mimoya yiyo le mina engikhuza yona engirebukayo masiqapheleni le mimoya ngoba manje idukisa abantu yabalahlekisa abantu ibenza abantu bangazazi manje ukuthi bakholwe ikuphi abazi abantu bathukile manje irapture manje nge23 and ngeke iziyenzeke izokwenzeka irapture noma kunini mhlambe ngazo futhi 23 mhlambe ngazo i24 but into kufanele ihlale siready ngayo but nabo bungozi ingenzeki ke kulamalanga lawa abazalwane laba asebeyimisele kangaka bovele bawe ekukholweni bewiswa ubani thina sokhomba laba abantu abeze nalezi zinto kanti ile mimoya esilwa naye lapha emkhathini asibambanana nyama negazi singaqabani nabantu nayi le mimoya ukuthi le mimoya isebenza through umuntu unfortunately umuntu ovumayo ukuthi le mimoya isebenze iphinde ke futhi le mimoya isebenze through ama podcast kunje kungenxa part ama podcast ngikhuluma kanje futhi ngikhuluma kahle ngoba nami nayi i-podcast ngibhizi ngayo ukube la podcast lawo bengekho ngaba sikho mhlambe kule messe engaka sikule messe engaka umzimba kaKristu usenqakini engaka manje njengoba ku September
ingenxa yama podcast. Kanjani ama podcast aqhamuka njengama podcast asebenzela umbuso kaNkuluNkulu, aqhamuka engazathi ayilight, kanti lama podcast cha ayibusiness but elisebenza engazathi liyilight. Ukube lama podcast bekwama podcast kaNkuluNkulu, alalela uNkuluNkulu, ahamba ngomoya ongcwele. Umuntu oqhamuka nento ezifana nalezi ze23 ne24 ukuthi kuyoba nerapture engekho ezwini. Sho umuntu noma ngalishintsha kanjani ke lelo uzwi eze nenye interpretation yalo, izwi lona li straightforward, akekho wazi usuku. Bese kuzoqhamuka umuntu simvumele. Uyabona ukuthi kushuthi we are in a business. Uyabona ukuthi kushuthi nje thina siyifunela ama subscribers. Unfortunately bese sihetha umzimba kaKristu. Ngoba manje umzimba kaKristu uxakekile, udidekile manje. Abantu nje uyabona ukuthi ngempela ayikho enye into abayifunayo manje, bafuna ukuzwa imessage nje eno September 23 ne24. Yazi why? Because abantu ba confused. Bafuna light. Why babe confused? Why belimale kangaka abantu? Balinyazwe nama podcast aparticipateile. Awangafuna ukulalela uNkulunkulu because uNkulunkulu uyasipha direction ukuthi kodwa lento ayikho ezwini, ungayikhiphi lento, izolimaza umzimba kaNkulunkulu lento. Abantu benze njani? Ayi for the sake of ama viewers nemali mhlambe nakho konke okunye, umuntu athi ayi le izo trenda awuthi ngivele ngiyifake. Bazolana siqapheleni izinto esizenzayo. I'm not perfect, nami angikho better nale podcast nale Kota 2 Media nayo ayikho perfect, but we need ukuthi sibuye lezi zinto ezenzakale ngaphandle emasontweni. Abantu abaningi abasaye emasontweni, baxakekile emasontweni, bathola inkinga, babaleka, babuya abantu baba ne hope kuma podcast ukuthi yazi ngathi la kuma podcast iqiniso lisabanjiwe. Awu nathi futhi sesaligna noSathane futhi. Wayesingake sibuye nje senze nje intando kaNkuluNkulu okwasembusweni, makungekho ezweni ukuchitha ungakwamukile. But ke kulungile, angisho lutho bazalwana, inkosi ayinibusise emgcine. Benginje ngikhulume lawo mazwi lawo kuphela, sithi nje ukubuyisana ukuthi masingahlala ezwini soze size sithi sodle. uNkulunkulu emuhle anibusise kwizwe lonke kuyindawo zonke. Ngomsa wayo futhi inkosi asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.